One day, one day. USipho ubhuti wami wrong aphila isikhathi lapha engqondweni angitshela ukuthi Yo shem, Samkelo shem, ngisa etown, ngifuna ukukuthengela izimpahla. Ah, Sipho, unitshela ukuthi unemali yokungithengela izimpahla? Ya, ngisho mina shem bengibhanka, angisho bengibhanka na. Ah, okay Sipho, ngiyazibongela ke Sipho. Ya shem, Samkelo, ngisaya etown ke, ngizokubona mangibuya. USipho uvele waphuma ngathi uya etown. Wavele wangena lapha kamakhelwane. Wathola bawashe iskipa basinekile. USipho wathatha le skipa wasifaka emathumbini wabuya naso endlini. Yo shem, Samkelo, bekugcwele shem lapha etown shem, yo bekugcwele, mara sengibuyile shem hayi. Manje ke Sipho, zikuphi lezi mpahla onithengele zona? Shem, ngithole sekusele iskipa mara nasi. Yo, Sipho, ngiyazibongela shem, uNkulunkulu akubusise. On the next day, sisahamba lapha endleleni sinoSipho. Sivele sihlangane nomnikazi waleskipa umakhelwane. Ah, kunjani makhelwane? Hayi, ngiyaphila mntwana kibo Jafta, ninjani nina? Hayibo, ngathi sikipa sami mus lesi. Wathi iskipa senze njani makhelwane? Ngithi lesikipa leso ile sikipa sami esingilahlekele bengisinekile. Hayi makhelwane, kusho ukuthi kufana kwezikipa. Lesi mina nithengele ubhuti wami uSipho. Hawu Sipho, wathula manje, mtshela ukuthi leskipa nisithethe kuwe. Hayi shem, Samkelo, vele umnike lo muntu leskipa ngoba uyambona uthanda izinto. Hayi Sipho, angeke nimane ninikeze umuntu leskipa mahara. Or usitontshile Sipho leskipa? Mina shem leskipa leSamkelo ne ngizitopele shem edradini ne benginganamuntu shem osigadile, so kusho ukuthi bebasilahlile. Ah, wena Sipho uyahlanya lapha engqondweni. Ungathatha iskipa lesi basinekile emzini. Awuboni ukuthi leskipa sinomnikazi wena Sipho uyahlanya lapha engqondweni. Ngeke niphinde nithathe into ibuya kuwe wena Sipho. One day, one day. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku-YouTube channel yami. Kunama-video amnandi lapha ku-YouTube channel yami. Nikhuluma nge-my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass. Isipoko. Stolen iPhone. Namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi ama-video amnandi. Igama lami la ku-YouTube uSamkelo Skits. Thank you, ngiyazibongela. Bye bye.